Ezinsuku zokugcina kuyakuphithizela emhlabeni. Imibuso iyakuvukelana, kuyophela uthando kwabaningi. Lokho kuyobe kukwandulela, yebo, ukubuya kwami, kusho iNkosi. Yebo, ukubuya kwami, kusho iNkosi. Yathi iNdodana yoMuntu ngezinsuku zokugcina kuyakuphithizela emhlabeni. Imibuso iyakuvukelana, kuyophela uthando kwabaningi. Lokho kuyobe ukwandulela, yebo, ukubuya kwami, kusho iNkosi. Yebo, ukubuya kwami, kusho iNkosi. Yebo, ukubuya kwami, kusho iNkosi.